begijima ezitaradeni benokisa amabhethu la eyisikhathele ngabo bebesitshela ukuthi kasenzeni nge-country yethu sikhathele nje ngabo. Yazi abantu bathanda ukukhuluma nje bengayazi ukuthi ama-countries lawo are two different things. Azifani ngisho nakancane and soze futhi zafana. Yazi we have done this marching and guess what? Nothing has changed. Nothing at all. And I'm not saying that we must shut up and do nothing about it. But marching today, we are not doing it. Skatel, ubesikijima, semasha, sishaiwa, being ill-treated and all that. Skatelenge. So I sham no to marching today. As kisbafetu nizosithuka nisibize zonke ihlamba amagwala and whatsoever. But no. Sikhathele ngokufela ubala. Bakuphi manje ama-leaders wethu? Nobody knows. So ngicabanga ukuthi thina sihambe lapho siye risk ngempilo zethu. Umuntu nomuntu kahambe guys uyazichuzela ukuthi wenzani ngelife yakhe. So sicelana ukuqhubeka nje ngalokho kade sikwenza la niqhubekani khona ngapho lenzo kweneli kwenzayo. Siyabonga. Niyeke futhi nokube lokho enizenza ama-hero lapha sithi kumele silibonge lapha sinibonga for in. What are you thanking you for? What have you done? That we must thank you. Ayibo, please. Yabona ke nento ye-march and march leni ukuthi simoshele izinto kanjani. Hayi she yazi nisibulele angifuni ukungasho. Uma nje nginje ugundile. Nazi yabo gundile nje. Ngoba ngeke ngilunge phela mina ukuthi ngesaluni ngeqhuna i-bread lika 700 lapho nelo bread uma ngivuke ekuseni ngikhipha ibhantshi engaka so nihamba niyakhithika imali yami engaka ihambile omqhino ka700 ngoba phela sokunabo amaqhina abasha abafundela izolo ukuqhina bela babaxoshile abanikazi bamasaluni bangena ke bona bawathatha manje nangu angiqhinanga ngisikobo sento nje. Thanks to Lina. Ngiyabonga kakhulu shema bantu be-march and march hayi niyasilimaza shema. Kumanje silambile kube manje my friend ukhona ngiyakwazi ukuhamba lapha ngikhulumisana no my friend ngibe no-plastic kunegrosalanyana siyalala sidle nezingane zami. Dololo my friend akekho kulalo baba next door sidayisa isinkwa ngo-30 rand manje. Niyabona ke into elisenzisa zona hayi lisiphilisa nzima ke bafethu. Angisakhulumi ke yona eyabo bhuti waseNigeria. Yo yabona labana abantu bathandile shema ngibathandile angifuni na ku-explain nje. I don't want to go deeper ngayo le ndaba ngoba yo hayi lisibulele shema bafethu. Nabana abantu they are blessed and angifuni na kungichaze ukuthi blessed kanjani because ngiyakwazi hayi shema bafethu nisibulele ukuthi lento lena ye-march and march abantu bayafa imindeni saladengwane. Angazi ukuthi kufanele ukuthi kuze kubulawe uJacinta or kubulawe uPhakela. It's whereby bazobona ukuthi kunomkhonyovu phakathi kwayo ngoba abantu usuku nosuku inyanga nenyanga kufanele ukuthi silahlekelwe umuntu obulewe ongazifelanga. Silungisa ini abantu befa? What are we fixing? Silahlekelwa abantu. Mina njengomfundisi ke bakithi anginankinga nokuthi niyangithuka but ke ngiconcern ngobuhlungu obusuka buziwa eminye imindeni. Ngiyazi manje nikhathazekile. Futhi ngiyawisha ukuthi impela kube kuthiwa vele ngwaseZimbabwe ngwaseMozambique. Ngicabanga ukuthi vele amaphepha bengizobe nawo ephelele ene bengizongena kahle ngumuntu wangaphandle owangaphandle. Manje osindela kona vele ukuthi nami ke ngaba wala eSouth Africa. Ngayendlela enifisa ngayo ukuthi ngibe umuntu wangaphandle. Niyafisa abantu benkosi yazi niyafisa. Kodwa la ke asikho lapho. Angazi ukuthi bafowethu njengoba lento ngilongibhizi ngiyimemezela ukuthi abantu bayafa usuku nosuku, abantu bayadutshulwa, abantu bayanyonyobelwa ebusuku, abantu bayabulawa. Labantu abanyonyobelwa abantu bokufika kubulawana la khona la ekhaya, kushaywana khona la ekhaya, kubangiswana nje ithambo elingasenayo inyama engekho vele.
ngeke phela bakithi lapha nibangisana imali yama donation leni khaswa ngayo anikakangena seParliament ukuthi sithi nine budget nilwela le mali mhlawumbe umbe niyithola kumbe kwa MK or niyithola kuphi la sizwa kwathi nithola khona imali yokukhaswa niyakhaswa mara manje senifuna ukubulalana nje impela ingane zabantu zife bakithi Nkosi yami enzani into ephelayo abantu basinde kulento ngoba kubekwana ku trap day by day usuku nosuku kutrashwa abantu usuku nosuku kutraizwa abantu usuku nosuku kuphuma umphefemulo nizo responda nini mangabe mhlawumbe kushone uMangobese or nizo responda lesikhathi kushona uPhakeni Mthakathi noma nifuna ukuthi kushone bani ngoba phela bayafa abantu abasuke bangama leader kwezinye indawo ngoba phela into efanele ni understand nani ku March and March labantu abaphambili sebanabaqaphi babo bane security yabo nine lo business popoloza lapha phambili anigadiwe niyalala nihona ebusuku niyazi section kwelanga nizo emizini yenu angeke vele baze banike ngoba la kulento la sekune business yemali phakathi sekunabantu abathengwayo la phakathi masethengi umuntu ecabanga indlala vele uzokusuka usendleleni uzokhipha umphefumulo wakho uzofa sonke bakithi Nkosi yami ngithi mina Nkosi yami dadewethu Jacinta Mangobese nawe mfowethu uPhakeni Mthakathi ngibiza amagama wenu ngoba yinini eniphezulu ungizwe niyambona sekaphumile ububonile ubungozi balento so nina njoba nisawuphusha lo shuni mara niyabona yini ukuthi kunabantu ababulawayo niyabona ukuthi kunabantu abanisizayo abantu abamashayo abantu abalandelayo iMarch and March ekugcineni bagcine mhlawumbe bapopoloze baphaphe phambili bakhohle ukuthi bona abanabaqaphi abana security abana ma bodyguard bese ke bayashayeka bayafa manje ngifuna ukwazi ukuthi mina la kulento yeMarch and March niyogcina lesikhathi sekufe wonke umuntu noma sekufe nini uqobo lwenu na umbuzo wami ngoba niyabona into mawusuku yenza kufanele ubheke ama results amahle avelayo but mawubona ukuthi kwanda intembi you must take another step you must change umshofo shintsha ukunyathela unyathele ngolunye unyawo bakithi ngoba ngalo lonyathela ngalo kuphuma imphefemulo angikwalela ukuzama but mawubona ukuthi ukuzama kwakho ulahlekelwa yilo bekade unako usazama uyapi uma ngabe lemizamo yakho ilahla lokhu bekade ukhona lebekade ukufumbethe kuyaphela endleleni usayapi ngokuzama waye ungahlayi phansi ushintsha umshovo ushintsha ukwenza ngoba ekugcineni njengoba sengikhuluma bakithi kuyophela iMarch and March nabantu bonke sebephelile kuyosithaza lokho thina abanye singabafundisi becountry bakithi singabafundisi bonke umuntu mina ngithanda wonke umuntu bathi ningangisho kanjani ngisho ngakhona futhi mina nje kungethuka kweni bakithi anginankinga ngoba I'm getting blessed almost angithi ngibona ngihleli nje manje emotweni imali iyangena njengoba ngihleli amabhizinisi ayaqhubeka angicalanga nginje ngicale bakithi ngilomuntu ojuluka kanzima kabi but manje all of a suddenly ngabuya ngaba umlungu khona la eSouth Africa la ngihlupheke khona manje ngiba concern ngokufa komuntu ongagulanga ngokufa komuntu obulewe ngokufa komuntu otraziwe yena uthulwela izwe kanti ekugcineni uzofa ulwela liphi izwe ozolishiya ungasaliphileli baholi sukumani nimepha manini ngeenyawo nine vele ngenzeni kubone ngoba senigadiwe nigadwa nasebusuku noma nilele nisemakamelo wenu nigada noma niya etoilet nigadwa noma nidla labantwana babantu abagcwele umgwaqo lapha bathanda nokushutha ukuvela kuma camera lapha uma baqede kushona kwena ngabayolala bodwa lapha emizini yabo lapha kuyahluka nobazabela nabo bale labantu abasuke bethengiwe ngoba ukuthengana wayikona okwakhona la ekhaya ilungiseni uthi umbuzo wami kufanele umkhonto manje ubheke ngakini baholi ukuze niwuzwe lo mkhonto uyadestroy uyeqeda noma vele into yene niyenzayo ifuna abantu baphunguke kukabili phela ukuthi ngenzeka vele indlela okuphungula abantu so please bafowethu ngoba okuqala manje already indlela seyitake over kubo ngoba abanye nje batoyitoya lapha emuva lapha yilabo abakhishwe ezitolo zamandiya athi bangasasebenzi bajoliswa wona lo mzabalazo then ukutotoya kwabo every Thursday akuna ngisho nemadlane encane abayitholayo for lokho bakithi uNembezo uyafuneka kulesi sikhathi uzwelo liyafuneka kulesi sikhathi ubuntu buyafuneka kulesi sikhathi ngithi mine nilindele kudutshulwe bani ku March and March ukuze nishintshe umshovo
ngoba manje badutshula abantu but akunyakazeki, akunazinyathelo, akwenziwa lutho, kuyaqhutshekwa nje kuphela kuloko busy ku-advertiswa iy'nsuku. Yena ugovernment wethu usibulele. Namhlanje uphakeni umthakathi unezitha ngenxa ye-government wethu. uJacinta uMangobese unezitha ngenxa yaka government wethu. So ugovernment wethu mawungachecka namanje ukhuluma ilanguage enkulu, even lapha ne-ICC ukhuluma ilanguage enkulu nezithembiso eziningi izinto ezinjengalezo, but knowing ukuthi whatever that is happening la eSouth Africa relaxed too much. Njengoba ngisho ukuthi this thing before ifika la mhlawumbe niyenze iveza amaphutha kakhulukazi, bekufanele ngabe usheshe walanda the leaders of iMarch and March wafika wathi hey Nkosi yami, Nkosazana awuhlale phansi silungiseni lapha nithini yiloko naloko ke cha. La isizathu sokuthi abantu bokufika bagcine sebangalendlela lena is because of 1 2 3. Ngoba manje mangabe sekwenzeka naye soba exposed emazweni angaphandle. Mase upresident ngempela usuhlulwa yizwe lakho, usaseyindoda, kuyafathi ube ubaba uvuke lo mfazi nabantwana, awuseyona indoda, uyahlekwa nasetshwaleni, uyahlekwa nasemsebenzini, ugcina ube traumatized, ugcine kahle ungabi nje right, uba ne depression, ugcine sohlanye. Manje kuyena njengamanje kuba ngathi mhlawumpeni akuyona indoda uyisitabana, ngoba manje abantu sebazithathele umthetho esandleni, abantu sebayazenzela manje, and konke lokwenzakalayo vele i-economy eSouth Africa kuzoyi-affecta. Siyogcina sonke sibandakenyeka kulento lena abakithi, ngoba uma ngabe thina silungisela zona asina power yenqalasizinda noma asina power ye-material yokuthi lokho kungahle kumosheke kukhostwe iMarch and March, singasheshe sikulungise, singasheshe sirecover, vele sitawushayeka. But what I want to say guys ukuthi ugovernment wethu, it has a very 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 serious problem that government of us, ngoba uma bekuno bekumele bevele bewuno sichubeka ngale nhlupheko bekade sichubeka ngayo. Uma ngabe ku yes futhi befathi kube u yes, sazi ukuthi kulo yes lowo usithembisa ini, mara uyakhuluma nabaholi lapha. Abaholi mabekhuluma fast kungaka gcwala umhlaba wonke lokulwa nalempi engakagcwala, ngoba manje people they are well influenced. Abantu seba influencekile kakhulu, abantu seba influencekile kakhulu, abantu seba gcwele lo moya. Nalo bekade ngakuthuthelanga ngagwadanga sekagcine sekakwatile manje, nalo bekade angayiboni sekagcine sekayibona manje. So okusenhlizweni yami lokho ukuthi njengamanje abafowethu laba engibabekayo, so kufanele ukuthi balwele ukuthi bahlale banama bodyguard, abasakwazi ukukhululeka ngoba sebanezitha nje ngenxa ukuthi bathethe iposition kamongameli, and obviously abantu ngeke babahloniphe njengomongameli, bazabahlonipha njengabantu nje kuphela abayiphantelayo, abayithukuthelele estradini, abaziphathelwe indlala. And obviously ngako imihla namalanga manje bafunwa ngebhamo phansi, and bona omongameli abahleli khona kunama CCTV, kunama lokhuzana, kunama security guard, kunama bodyguard, kuna everything, and basebenzisa imali yestate bagado kanjalo. So laba noma bangaze baxhaso, umuntu obaxhasayo uzokhathala. Leyo organization yabaxhasa izofika la ikhathala khona, mase ikhathele bazophelelaphi, bayophelela phansi. Yikona lokufuna umongameli wethu. So manje ke yingakho ngithi mina kahle guys, uma ngabe bengathiwa mhlawumbe kuyafonywa ke manje kufonywa iMarch and March uthi iye straight endlini zeParliament, lifike livala iParliament ukuthi namhlanje akungeni umuntu eParliament. Uma sifa sifela khona la eminyango, mongameli sikhala ngaloku naloku, size sitholakale sishaya abantu bangaphandle noma sibaqosha. Siyabona ukuthi wena kahlahla awusasincengile ngoba uthembela abantu bangaphandle. Ngiyayizwisisa le party mayifika lapho, but kodwa at the same time ngiphinde futhi ngithi akumelanga bafowethu sigcine sesenze okubi okuzoba yishwa kithi, ngoba thina sengabantu abamnyama sineyinkolelo zethu bafowethu ukuthi mangabe sikhalisa omunye umuntu omnyama, especially ohluphekile njengathi, sithatha ibhadi lonke silithwala emahlombe. So namhlanje kunalesimo esikuso is because of our government.
government wethu uthini uma ngabe namhlanje yini enhlizweni yakho na awuthuki ukuthi one of your amasosha wakho ama-natural soldier wakho, ama-natural brave people, brave woman like dadewethu Jacinta, like umfowethu lo uphakela umthakathi, umfowethu uNgizwe Mthunu, singavuka kusasa singasenabo labo bantu babulewe. Akukuthusi lokho, akukuzwisa ubuhlungu lokho, akukwenza ukuthi ucabanga ukwenza ngenye indlela in order to fix the country and the damage that has already taken a place in our country. So manje, by the way, I'm trying to say, we've got this crisis because of our government. Namhlanje thina sithi siyakhuza sizitha kubafowethu abaku forefront. Yabona? Abaphambili kuMasheni Mashi ngoba nje wasila imuva sibukela yonke into sinjengebhola mawubukela ibhola TV uyabona ukuthi hayi le striker sesiyabheda lapha ngabe sithatha le bhola silinikezelo singaforce ukukora ngoba uma singaforce angeke size silungi. But uma sowuqala uthi hey wena wenza kanjani mawuyenza nje then sowuphinde futhi ube mumbi ngoba labantu abalapha phambili ibona abahlangabezana nezingqinamba and njengoba sebayiqalile kumele bayiqede ngoba bangayiqala babe sebayiyeke endleleni vele sebangama victim. So that is why manje lento abayiqalile ayisayekeki and mayingayekeka yilaba efa khona sefathi bayiqale iziphele. That is why manje they are taking it as into ekufathi iqhubeke yenzeke ngoba ukungenzeki kwayo kufana nomongameli. Umongameli mengaphuma esihlalweni nje umbona balo wabhizi bafuna ama second term bafuna ama third term basuke bazi ukuthi once waphuma esihlalweni it's highly possible ukuthi aye jail. But mangabe sesihlalweni usasatshwa ngoba usuke ene security yonke eka government. So nabo labakithi laba abafowethu abazama ukusilungisela izwe ngandlela benza ngayo vele ubutha sebukhona ngoba bakhipha isinkwa emilonyeni yabantu. And labantu ababakhipha isinkwa abanaso esinye noma mhlawumbe neparish lokuthi njengoba sidonsa lelo ofi yesinkwa le ake nibe nibamba lamabhansi lawa abana budget into evele yaqala yasukeleka nje kuphela ya provide i-energy namandla physical power but yanga provide anything to eat in the table. Phela mina ngiyakhuluma bafethu mangimele ngikhuluma iqiniso. So Babu Ramaphosa Mongameli ngempela can't you just swallow your pride? Uzehlise, just swallow your pride. Uzehlise. Call this leadership yeMasheni Mashi ubabize njengabantwana bakho. Ungababizela ukuba bribe. Just call them and calm them and make them to cool down and make them to understand ukuthi lento abayenzayo iaffecta kuphi kwabanye abantwana bakho abakhona eSouth Africa. And then wena as a president ikululaza kuphi bona iba affecta kuphi bese maqeda uthi lento lena enifuna ukuthi ngiyenze nini. I can do it but idinga 1 2 3. So bantwana bami ngicela ningibekezeleleni asilungiseni ngalolu hlobo. I don't think mina ukuthi uma Ngobese angaba stubborn the way she is. I don't think ukuthi uPhawela Mthakathi angaba stubborn the way he is. I don't think ukuthi bonke labo babona abaveza into ukuthela bonke laba they are following the back yaka Jacinta, the back yaka Phakela Mthakathi. So konke lokwata kwabo lokwana ukwata bakunqele lapha phambili. Uma kungapholiswa lapha phambili nabo kungehla futhi la emuva. Mara demo ukuyekela kwakha ngiyakutshela Baba Ramaphosa ngizovuka ngicabanga into kusasa ngivala umgwaco. Avuka omunye kusasa ecabanga into avala umgwaco. Avuka omunye kusasa ecabanga into avala umgwaco. So you have to take the decision and you have to emphasize to stand up as a president, as a father of the nation and do something ezowenza ukuthi i-country yakho ibiyele ibe nesithunzi, i-country yakho ihlonipheke, i-country yakho ibe namalokhuza nama-tourist, i-country yakho ibe nama-investors. Njengamanje kunzima kwayibona labantu laba abashaywayo are not exactly the people ebekumele ngabe mhlawumbe bahlangabezana nalo bunzima lobo, but because of wena president